Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo, igama likayisebeni indodana nomoya ocebileyo. Amen. Musa wenkosi yethu uJesu Kristo, thando likaNkulunkulu, yise benendodana nomoya ocebileyo, makube kini nonke. Namhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sifunde incwadi kaLukas umvangeli isahluko sokuqala ivesi yama-26 kuze kuba ama-38. Kuleyo nkathi ingilosi yenkosi uGabriyeli yathunywa uNkulunkulu emzini waseGalile ogama layo iNazaretha. Ethunywa entombini eyayigane indoda ogama layo nguJosefa womuzi kaDavide. Igama lentombi kwakuMaria. Bheka-ke wafika wathi kuye, wena ofumene umusa, inkosi inawe. Kodwa uMaria wakhathazeka ezibuza ukuba sibingelelo sini lesi ingelosi enginika sona na. Kepha ingelosi yathi kuMaria, ungesabi Maria, ngokuba ufumene umusa kuNkulunkulu. Bheka uyakhulelwa uzale indodana uyakuyibiza ukuba nguJesu. Uyakuba mkhulu emhlabeni, uyakubizwa ngendodana yophezukonke. uNkulunkulu wethu uyakumnikeza umbuso kayise uDavide. Uyakubusa phezu komuzi kaJakobe ingunaphakade, nombuso wakhe awusoze waphela. uMaria wathi engelosini, kuyakwenzeka kanjani lokhu ngoba angiyazi indoda? Ingilosi yathi kuye, umoya ocebileyo uyakuba phezu kwakho, amandla ophezukonke kube wona akusibekelayo. Yingakho-ke umntwana oyakumzala uyakubizwa ngokuba indodana kaNkulunkulu. Bheka-ke nomhlobo wakho uElizabeth ekugugeni kwakhe, naye uzothola indodana. Lokhu phela sekuyinyanga yakhe yesithupha lena, ongenzeki kubantu kuyenzeka kuNkulunkulu. uMaria wabesethi, bheka ngincekazi yenkosi, akwenzeke kimi njengezwi lakho. Ingelosi yabe isimshiya. Thandwa zami, ngithanda ukuba ngiqale ngale ndaba ethi ufumene umusa kuNkulunkulu. Kuzo zonke izinto osudlule kuzona, ufumene umusa kuNkulunkulu. Yazi ayikho into emnandi edlula ukwazi ukuthi ukhona lo muntu omthandayo, omhloniphayo, onamandla ayisimanga, okhumbula igama lakho. Uyayibone muphambi kwabantu noma usedlangalaleni noma unomhlangano, bese kuba khona lo muntu lo powerful, onamandla, either in authority noma ngaluphi uhlobo, athi meqhamuka ekubona nawumbona ebese kubiza ngegama athi awuthembelani nawukhona unjani usaphila kade ngagcina ngizokubona emva komhlangano. Have you ever noticed leyo feeling? 1, unginotisile. 2, wazi igama lami. 3, safuna ukungibona. Yamangaza leyo nto. Thina namhlanje ingelosi Maria fumene umusa kuNkulunkulu. Athi uNkulunkulu encwadini kaIsaya athi, bheka ngiloba igama lakho entendeni yesandla sami. Athi unina oncelisayo angamkhohlwani umntanakhe ebeleni. Athi noma angamkhohlwa mina amsoze ngakhohlwa. Mntaka baba, sewudlule kokungaka, sewukhale kangaka. Ngifuna ukuthi kuwena uNkulunkulu angakukhohliwe. Ngifuna ukuthi kuwena ufumene umusa kuJehova.
eyisibala iminyaka. Usuku nosuku luyisibusiso. Usuku nosuku ilona esithi Nkosi ukube bewungenathi ngabe sasala endleleni. Athi lapha abantu bezivukela, lapha izizwe ihlangana, labe nquma bethi soke sibone. Athi kodwa omdala omisile ngakithi, athi mina ngakakhohlwa. Abantu bangakhuluma ngawe, abantu bangaplana izinto ngawe, abantu bangenza konke ngawe, kodwa uMthixo esamisile ngakithi abasoze baluka. Uma esamisile ngeke baphumelele. Ngifuna ukuthi kuwena ungabe saba ukuthi abantu bathini. Ungabe saba ukuthi abantu bacabangani. Ungabe saba ukuthi abantu bahlongozane. Ungabe sabi ukuthi kunomlilo abawuphampayo, abawubasayo, so long as uThixo esamisile ngakuwe. Sikho isidingo sokwesaba. Uyazi ubokwesaba uMthixo esekushiyile, then sekumele wesabeke lapho. Kodwa uMthixo esamisile ngakithi, asho njalo ubhala kahle, athuma yena esamisile ngakithi, athi anginendaba ngoba omina mukhulu kunosezweni. Thingilozi namhlanje ufumene umusa, hanjelwe yizulu khona into uNkulunkulu ayibuke wayithanda afuna ukuyenza nawe. Kunamacebo uNkulunkulu athi emehlele emazulwini ebuka bonke abantu athi nangu yilo engifuna ukuyenza naye lento. Sizovuka imfamoni, bazovuka abakhulumayo, bazovuka ababona ububi, kodwa uNkulunkulu ukukhethe kwazi ukuthi unjani, ukunike kwazi ukuthi unjani, ukuthembe ekwazi ukuthi unjani. Ithi ngilozi wena uzokuzala umntwana, uNkulunkulu azosindisa ngawo umhlaba. Ngiyacabanga uMaria uyabuza ukuthi Nkosi bengubani mina ukuba ngazali umsindisi? Bengubani mina ukuba yonke le plan onayo engaka izopheleliswa yimina? Bengubani? Ngumfokazana mina ngazi lutho. Yazi khona isisho sezulu esithi lithatho semsamo limphose semnyango limfake ngaphakathi. Athi obhala kahle itsha balilahlayo abakhe, athi lona liphenduke laba inhloko yegumbi. Yazi khona eminye imizi esiyaziyo osibanibani bebebukelwa phansi kuthiwa vele wena ufundile, vele wena isilima, vele wena isidakwa, vele wena uhlakaniphile, vele wena ushadanga, vele wena awunalutho, vele wena awunamuzi, vele wena awunamoto, ayikho into yakhe yobuka. Athi uNkulunkulu kulungile sebekukhulume konke. Ebesethi uNkulunkulu enzalweni yakhe esibelethweni sakho, athi konke lokho abakuthuke ngakho, athi ngizokubuyisela kuwena sekuphinda phindiwe. Hey indoda le. Athi zonke inhlambo suyitholile, athi konke ukuhlukumezeka odlule kona, athi ngizokubuyisela wena ngenzalo yakho. Khona izinto uNkulunkulu asenzela zona, hayi ngoba naku we deserve them, hayi ngoba naku usambe kahle, kodwa athi uNkulunkulu ngifuna ukuyivala imlomo izitha zakho.
And so uma ethi uGabriel le ngane ozoyithola uNkulunkulu uzosindisa izwe ngayo. Yazi khona izinto uNkulunkulu asazozenza ngathi nangabantwana bethu ukuthi ikuzizwe lazi ukuthi uqalile umsebenzi uyawuphetha. Ndlovukazi yezulu ayibe nathi sibusise sivikele isikhanyisele sinika amandla nomusa nothando negrasi kaNkulunkulu somandla lise benendodana nomoya ogcebileyo. Amen.